kodwa ngithi bonke uNkulunkulu ababusise ngendlela engijabule ngayo. Baba Somnandi ngisese lapho nje emcimini wakho baba nako okukhulu okuyingqikithi njengamanje okwenzele amagidangoma. Baba ngithanda ukuzwa ukuthi uze uqale lapho ucabange lo mqondo ukuthi uvuse abantu abangamagidangoma, abantu esingathi abanakekile kakhulu. Uqhamuke kanjalo lo mqondo ukuthi ukuphakamise amagidangoma ngoba namhlanje kukhona igidangoma elizowina namhlanje. Umcabango awudayisa store. Ukuthole kwa Shoprite, kwa Spar ukho. Uthole ko Pick n Pay umcabango. Ngeke uthole okay. Kodwa umuntu lalavuke avakashele oyise emkhulu elele ebusuku. Ngabuka ukuthi sebehlomlile abaculi abahola phambili noma abamanida. Ngase ngibuka lezi insizwa esikhida nazo noma ikhida kiwo wonke amaqembu kwaMaskandi ngathi zoho baba, zoho bhuti, zoho malume, ziyondla, zineyinselelo njengabantu bonke, ziqonyiwe, zizalisile, fanele zihlawule, fanele ziganwe, zilobole. Kuningi esibhekene nakho. Ngathi mina ke ngibuke bona, ke ngisuke kubaculi ngoba abaculi bahlomule ngemali ngama-award ngeyimoto nani. Ngabuka lezi insizwa ngathi ke eke ngiqale lolu hlelo lwalezi insizwa noma ngilibona lunginelisi, ngangilindele okukhulu kunalokho. Ngangithi abafowethu abasebenza nezinsizwa bazoyithathela phezulu. Hayi kodwa ngibona ngathi bayithele ngabandayo. Abayibukanga lento engiyibukile ukuthi lezi insizwa sidinga impumelelo njengathi. Kodwa mhlambe phela kuyenzeka makuzosa kube nenkungu bese makuhlabile ngibaleka inkungu kukhanye kusazongena emqondweni bakubona ukubaleka. Ngifisa intombi eqoma igidangoma ethanda igidangoma iwuhloniphe lo msebenzi, yazi ukuthi izolotshola umuntu oyigidangoma, yazi ukuthi izohlawula umuntu oyigidangoma. Yebo.